What's up, you guys? It's your girl Snare, And away too. and we're back with another Q&A Shandis. You can find me on IG @_margin princess. Let's Let's get get it. it. Yo, what up? It's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis and the Taos Mafiki Tubani Tsegi show. Okay, I'm here with Siphepelo ngicebo njani? Fuzi Mapolo uhamba kahle. Hayi wakithi wena first. Okay, angitshele-ke nje makuthiwa ibhanoyi le-hour verse between South Africa ne-Mozambique. Ama-survivors azongcwatshwa kephi? Liwa between in South Africa ne-Mozambique umngcele. Ama-survivors azongcwatshwa kephi? angazi ngathi South Africa. Azingcwatshwe South Africa. Aha. Ama-survivors. Yeah. Okay njami. So another question njami ngawukuthi if ugijima marathon uphuma number 2, like uma ugijima marathon udlula umuntu number 2 unumber bawani? Unumber 2. Number 2. Yeah, cause Yini difference between a baby and a child? if difference between a baby and a child. Baby and a child. Ngikholelwa ukuthi nje awukho umehluko. Indaba usho njalo. A baby and a child. Maybe ungasho ukuthi I baby like usana, I child like usethe ukukhula yabo. Yeah, like mhlawumbe useka grade R yabo because So ukhetha imphathi amaskandi ne-hip hop. hayo maskadi jame. Ngobani? Ukuthi ngiyawuthanda mina ngikhulele emakhaya ungaboni nje indlela engigqoka. Manje yena motivate ukuthi ugqoka kanje ubulala maskandi njami. Cha ukuthi ngibikisile ngikuthanda konke kobathi phela yabo. Oh, uxubile. Yeah. Okay, vese ngokwazi kwakho vese uqonda ukuthini u-Absa njami. Absa. Eish, ngikwazi but African Bank South eish. Ne. Ngeke. Okay, mhlawumbe omunye umbuzo wokugcina. Angithi ukubona isikhathi mosibheka kuno AM PM egcineni. Uqonda ukuthini AM no PM? AM after morning. Eish, ngeke ngazi nje. Cha nje mawucabanga nje. Ngicabanga kwami AM cause after morning. Ayingeke mfethu PM ayingeke anginalo ulwazi njalo. Ugcineni nokushela njami. Kade ngagcina ukushela njalo. Ngobani? Kade ngagcina ngentombi njalo. Sinentombi. Yeah, so Ugcineni noyikhiphisa kwi-days. kade ngagcina. Last time uyikhiphile waspenda malini mhlawumbe? About angispend phela lokhu kusengayona into enkulu yabo. Yabo kuba like mhlambe 500. Okay, so nesikhathi singanani nithandana wena? I think 2 years mhlambe no half. 2 years isikhathi singaka. Yini imfihlo yakho njami ukuthi nje ulast isikhathi singaka first because nje abanye bethu o 2 weeks or 2 months then we done. Mfethu angazi anginayo lo advice but mina ngoba ngazi mina ngiyamthanda. Oh inikele ke. Yeah. Okay, please share out Instagram la abantu bangakuthola khona njami. Usiphepelo Ngcobo mfethu. Ngiyabonga futhi. Shophesh. Ngiyazwa futhi. Danko. Yo, what up? It's your boy LS Stones. I'm back with another Shandis and you'll start Mafiki Tubani Tsegi show. Okay, I'm here with Wahlala nathi. Okay, hlala nathi mfethu ngitshele njami. Makuthiwa umfundo udayisa ama-hotdog awu-14 nge-hour. Udayise awungaki ku-3 hours? Idinga i-calculator ile. Awucabanga. Calculate manual. Calculate manual. Okay, uthe uthengisa 14 nge-hour. nge-hour. Udayisa awungaki ku-3 hours? Which means 14 times 24 for a day. Uthe ku-3 hours? Yeah. Yo. 14 times 60 times 3, yeah. Nansi answer. Ithini answer? It is 14 times 60 times 3. Times 60. Yeah, times 60. 3 hours, yeah. Umuntu sezozifakela kwi-calculator. Alright. Yeah, So awungitshele nje makuthiwa bethu lebhanoyi liwa between South Africa
neMozambique. Ama-survivors zongcwaba kephi? In between. Like ibhanoyi liwa between i-South Africa neMozambique, umngcele. Yabo, ama-survivors zongcwaba kephi? Okay, lisukaphi ibhanoyi? Lisuke eMozambique leSouth. Lisuke eMozambique. AbaseMozambique abantu bazongcwatshwa eMozambique. Ama-survivors aseMozambique azongcwatshwa eMozambique. Ama-survivors abangcwatshwa phela asurvivile. Mfethu usho wena nje Okay, ama-survivors awazongcwatshwa. awazingcwatshwa. Yeah. Okay, so ungitshele nje uqonda ukuthini u-AM no-PM leyo sikhathi? Okay. AM after morning, PM per morning. Per morning. Ngisho ukuthi nje njengamanje uba isikhathi simbo. Uba isikhathi. Okay. U10 past 3 manje isikhathi. Kusho ukuthi njengoba ku-PM nje ku-3 PM per morning wanini? 3 PM manje. Okay, angimazi. Okay, ugcineni ukushela nje ushela nje intombi. Kweyiphi level? Like ushele Like nje. ngize like ngithethe like naye like ubanithini. Ngigcine kudala. Ngobani? Na intombi manje? Na intombi. Yeah. Indaba ongasheli nje ungixoxele indaba nje ongasheli first. Ngena inja mbuthi yamnandi kanjani uclean? Yeah, le question. Yeah, uyisicefe nje like. Inesicefe ukushela noma ukudate? Konke. Konke. Yeah, uyisicefe. Nama-exam yabo, kumele afocus kuma-exam yabo. So yeah, first year mayibekwe indawo eyi-one. Ngiyakuthola njami. So manje-ke ungixoxele njami. Iyiphi into ongayipha umuntu osafisa ukungena e-university nje ngomuphi umqondo mfethu ukuthi iyiphi into ebalulekile? Okay, umuntu osafisa ungena ngampha like kuba like self-development, like develop like in terms of wena, because like apha like nabantu abasuka kwindawo ezahlukene uyabo, and soon bazobe ingabo like abarana iwena. So i-relationships uzenze noba like ucingela uba unnecessary. Kwelinye side focus nasezifundweni, because once waluza khona i-life yakho imalapha isekho. Mfethu ukhumbule kungani la? Yeah, Ngiyabonga kakhulu njalo. Please share it on Instagram but laba kuthola khona noma TikTok. WhatsApp. No WhatsApp. Yeah, Phela. Yeah. Ana Instagram. TikTok why? TikTok. And no content, so I'm not really TikTok. Oh, alright. Yeah, I give love njalo ngiyabonga kakhulu. Showcase. Good years mfethu. Stay blessed and shining. Uhambe ku-YouTube, subscribe lapha na TikTok, follow na Instagram. Yeah, always. They said I got drip, I'm like a fish, a barracuda. Flexing with that wrist, got that grease. We young taller, I got custom drip, couple chicks, income checks. Let's go. Jalo must speak fuego. I'm shaking like David Gennaro. Bella man, I'm from the ghetto. Now look at the key, yeah bro. Tell them bachelor, if you need a chica, say schema.